Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Aseke sibuke lesibalo abasipha sona bathi asithole iarea phakathi kule rhombus yethu ya ABCD esiphiwe saphiwa nanokuthi sinama radius siphinde sibe nama circumscribed phakathi kuyona ama triangle yethu ya ABC ya ABD siphinde sibe nenye triangle ya ACD angubani angu-12.5 enye 25 ngokuhloniphana. Ngiyadweba ke rhombus yethu nayo ngiyiphelele ngithi A ngithi B ngapha ngithi C base ngithi D ezansi nayo irhombus yami ipheleleke engidwebile. Ngaso sonke isikhathi ngiyazama nje ukuthi ngikukhumbuze ukuthi kubaluleke kangakanani uyifunde sisindatshana yakho lena ngoba impendulo uzithola khona phakathi futhi iyakusizana nokuthi ufinyelele kwezinye impendulo obucishe mhlawumbe uzikhohlwe wena. Ngiyibamba kokuqala i-triangle yami lapha ngihlukanise nje lapha ka B no D base ngizozungeza ngendingiliza yami phakathi kwi-triangle yami yokuqala. Ngithemba ukuthi kuyabonakala kahle. Nayo i-triangle yami yokuqala esengiyizungezile ngendingiliza yami yokuqala. Bathi i-triangle ya ABD ubani sizothola u-12.5 la phakathi kuyona. Bathi u-ACD i-triangle othi ngihlukanise la yaphuma ke i-triangle yami yesibili. Ngifuna ukuthi nayo ngiyenze njani ngizungeze ngendingiliza yayo nayo. Akunani ukuthi singaze sicacise nje siyafaka nje imigqa yokuzikhumbuza ukuthi kunani kuney'ndingiliza esikhuluma ngazo la ekhona kunokuthi mhlawumbe uzitshela ukuthi uzozikhumbula emqondweni ugcine usukhohliwe ukuthi hayibo konje usebenza ngokuthi zikhona iy'ndingiliza zakho la phakathi endawo. Khambe qhubeke ngibe nobani thi ngithi ukususa kancane lo izinto engizibhalile ukuze indingiliza yami noma imidwebo yami phela isigcwele nje zisuka kanje kuzobe kube khona okungabonakali. Ngiwufake ku-12.5 wami kahle. Ya umuphi umunye ushodayo ase ngidwebe kabusha ngubonile ukuthi nje asithi futhi indingiliza yami le siqala kabusha hayi bekungena bunono lo kade sikwenzile bese nje sekwamahle philile nje agcwele nje angayenzi nje umqondo nanokuthi afunani lapho. Ngayivala indingiliza yami namanje akukuhle kodwa siqhubeke. Bathi bona bazosipha wa ACD sinobani kuthi sino 25 ya kuthi sino 25 kodwa ke iyazi okuzomela futhi uzikhumbuze ukuthi ukhumbule ukuthi umuphi umuqa wani yabona ungabe usudida umuqa wendingiliza nowe triangle. Uzikhumbuze ukuthi umuphi konje umuqa osebenza ngawo umuphi okuwona umuphi okuyiwona. Imiphi eminye imininingwane esikhohlwayo noma esiyidingayo phela sekumele size ngapha sokhuluma indaba yokwenza isibalo sethu. Singathi u-R wethu radius ABC kufake lapha ezansi ngibe no4 1 we-area ukusebenza ngerhombus yami ke la ngibe ngithi R ABC ezansi ngibe no4 area indlela yomthetho ke lesisebenza ngayo njengoba sifuna ukutholani i-area yani ye-rhombus. Angithi siyayazi indlela yomthetho yokuthola i-area yani ye-rectangle neyo-rhombus kanjalo ke. Sivula indingiliza yethu. Uma sivulile indingiliza yethu A B C
D. Xa sengithi indingili zethu nje irhomba sithi la eceleni nje so ithi nje ngokukhulu ukushesha nje ukwenza isibonelo. Basihlukanisa lapha phakathi nendawo siphunyelwa yini. Uyabona ama-triangle amabili. Siphinde sihlukanise nalapha phakathi nendawo uyabona ama-triangle lethu aya ngokwanda. Akunjalo. Ama-right angle lethu ayaqhanjela la siyaphuma nje kalula. Kanjalo. Anginemigqa yethu ngesibe nempintshi eziperpendicular. Uyabona? Nangapha ngifake impawu zami zobuperpendicular. Ngathi A lapha ngithi B abancane angithi vele besisebenzisile u-A no B. Sifaka abakhulu sithi abancane ke manje. Siqhubeke sithi ukuthi ngithi siqhamisa lesikhala sami sangaphakathi noma se-triangle engizoyikhetha nje yokuqala ngoba uyabona ama-triangle asevulekile abamaningi phakathi. Sisuka ngifuna ukuthi kubhale ngapha i-rhombus yami lena. I-rhombus area ibalwa kanjani? Kuthiwa u-4 times half AB. Siyibala kanjalo 4 times half AB uzosipha noma sithi equal 2AB. 2AB. Hlanganisa kanjani noma siyaqhubeka nezinye namanye ama-triangle phakathi kwe-rhombus sethu noma singaqhubeka nesibalo sethu besizama nje ukuthi senze isibonelo ngale eceleni. U-R wethu sithi siphiwe kuthiwe 25 nxa kuthiwe 12.5. Ngibuyele la 2A siphiwa banga le sino AB phakathi sinani sino B omncane no A omncane. Ngakho sibanga sesithanda singathi sivulile i-square root mhlawumbe sithi A squared plus B squared emaceleni. I-square root sethu emaceleni kuyo i-rhombus sethu. Singafaka phi u-square root sethu okusho ukuthi kuzoba u-12.5 equal 2A times square root sethu sikabani sika A squared plus B squared ababili okusho ukuthi times omunye A squared plus B squared ezansi ngithi 4 ngithi 4 times ba uzosipha lapha phakathi nendawo kuka nxa kuyo le triangle lethi esiyiqhamise okwesibili le no B ngaphakathi uB omncane ngaphakathi sizothi angithi kuthiwe sithi 4 times area okusho ukuthi area yethu waphakathi uB omncane uAB osipha ba sino 12.5 sibe no 2A ongadividana no 4 kube ubani 1/2 manje ne-square root sika A squared plus B squared ababili ekuthiwani sithi times ngabo okungasipha bani A squared plus B squared ezansi sibe no 2B okusizile ngani ngokuthi ama-square roots asukile noma akhulunyiwe basibe wakhumulile saba no A squared plus B squared ukuthi singagoqa ngaleyo ndlela ke njengoba sengikusekele lapha ukuthi sinani sino 12.5 equal A squared plus B squared usipha ngenzansi u2B. Asibona ukuthi sithi uB uyaqhubekela nangala kule triangle lethu ngoba yabona aphumela aba u4 ama triangle lethu okusho ukuthi nangala sinobani 25 senza ngendlela efanayo la nangendlela esenze ngayithi sina besifuna ukwazi phakathi i-triangle lethu le ya ABD
sesenza manje ya-ACD ngendlela ye-rhombus le incanyana esiyikhiphe la eceleni ngoba phela umdwebo wethu busugcwele kakhulu lapha phezulu. Osohamba ngendlela nje efana ncamashi nalesiyenze lapha yaka 12.5 sesenze ya 25 manje 1/2. Impendulo nje uyayibona ukuthi ikubheka emehlweni. Sibe no 25 equal i-square root sika a squared plus b squared ke times a squared plus b squared. Kusikwenzani? Kukhumula ama square roots ethu kushiye nobani esikusekelayo no 25 equal a squared plus b squared over 2a. Kushiya naloko nje kamnandi. Uma siqhubeka ke nomdwebo wethu noma nesibalo sethu siyabona ukuthi kuba into elula kanjani ukwenzani ukubalela isikhala sani se-rhombus. Ungabuyela nje emuva ubone ukuthi sihambe ngayiphi indlela nanokuthi siphe ukuthi iyiphi imvumo noma okuhamba ngokomthetho. Bangithi times 2 kuzongishiya nani? Njengalapha ka 12.5 kuzongishiya no 25, lapha ya ka 25 kuzongishiya nobani no 50. Okungiphani u25b equal a plus b. Abanonjani abano squared. U2 phela lo nguthathaphi? Uthatha ekutheni u25 uthe bani times 2b lo ngezansi. Nalapha ya ngathi 12.5 times 2b lo ngezansi. Manje ngaba no 25b equal 50a. Okungiphani? Engikusekelela ngezansi ukuthini u-b wethu is equal to 2a. Yabona ukuthi kube into elula kanjani ukuthi ngithathe lokhu esinako njengenombolo njengo-25 ngiyothimesa nalapha enzansi no-2a okungikhiphele u-50. Ngapha sisebenza ngendlela nje efana ncamashi. Ngapha ngibe no-2a, ubonile ukuthi times kanjani. Ngibe no-50 wakhona, u-50a wethu squared wethu uzuba u-a squared plus 4a kuba no-2 times 2 wethu usipha u-4a squared. Sibe no-50a divided by 5a squared bese equal to 5a squared. Sengikhuluma ngokuphambili ukudivide sithi 10 ngapha ngoba u5 ngena ka u10 lapha ya ku50. Sibe no 10 is equal to a. Siphinde sibe no 6 equal to bani to 2b. Okungasipha u-b sivule sithi 2 times 10 ongasipha u20. Kalula kanjalo. Singabuyela ke emuva nje sithi ukuyobhekisisa indlela esihambe ngayo sibone ukuthi iyasijabulisa na. Singehle sithole ba singaze sibhale into eyiphutha times 10 times 20 okuzosipha ba 2 times 10 times 20 usipha bani? Singabhala la ngezansi usipha u400. Kalula kamnandi. Ungasenza futhi isibalo sakho.